everyone, welcome back to Waselangeni Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, ngokubika kwesolezo yethu Uxabene ke umndeni wendlovukazi uNandi ngenxa yomdlalo Ishaka Ilembe, njengoba ke usolana ngokuthi kukhona sibehlomlile ngawo, abanye besafuna ke inkokhelo ngawo. Ingxabano kuthiwa ke iphakathi kaMnumzana uMhlathuze Mhlongo nomfowabo wasemndenini uNqobane Mhlongo owaziwa ngenkosi uMbhengi wesibili kaBongi inkosi Mhlongo. Umhlathuze ke ukhala ke ngenkosi uMbhengi ukuthi iyona ehlangene nabe Bomb Production ne Multi Choice badukisa umlando, njengoba ke kunezikhalo ngomdlalo Shaka Ilembe ukuthi uveza okungeyikho ngomlando weLembe nabantu bakwaMhlongo. Kuyangixaka ukuthi ke uNqobane inkosi uMbhengi usekhulumela abakwaMhlongo ekubeni esendlini encane. Yimina okhulumela umndeni kaNandi, njengoba ngisho nedlinza lakhe lalungiswa inhlangano yami engenza inzuzo ngoba yimina oqondene nendlu aphuma kuyona. uNqobane ungwasekhohlwa, akakwazi ukukhuluma izinto ezithinta umndeni kaNandi sibe sikhona thina abendle eqondene. Inkinga yakhe ke ukuthi ulandela ibhodwe eliconsayo waze wakhohlwa na uqondisa umlando ejahe imali ayithola ngawo lo mdlalo. Ngisho nasebhaliso lapho sasibizwe khona njengomndeni uzoqondisa umlando weLembe wayengekho uNqobane, njengoba esevumbuka manje. Lento ke ayenzile isidalo omkhulu umonakala emndenini futhi iyawucasula umndeni. Kusho ke yena ke ubaba ke uMhlathuze kuthiwa inkosi uMbhengi ithe kuyiqinisa impela ukuthi ke ingeyasendlini encane, kodwa ke yona inelungelo eligcwele lokukhuluma ngomlando kaNandi. Lokhu ngenxa ukuthi ke endlini kanxa zonke engiphuma kuyona iyona eyasala nobukhosi bakwaMhlongo elangini. Ubhuti uMhlathuze anginanxa naye, kodwa inkinga yakhe ukuthi ukhohlwa noma ke uhlohlwa ngabantu futhi akalikhulumi iqiniso. Naye ungwasendlini kanxa zonke, kodwa wakhishwa yena ngokosiko wafaka endlini kaMgaphi. Uyakwazi naye lokho, uMgaphi akazange abe inkosi, kodwa kwaba unxa zonke owaba yinkosi. Njengoba akhishwa nje endlini kanxa zonke, akanalungelo ke lokukhalela izinto eziphethwe endlini yakhe, kusho inkosi uMbhengi. Ngokwenkokhelo yeshaka noma ke ngeshaka Ilembe uthi akukho mali aseyitholile ngalomdlalo. Mina ngisenethemba lokuthi inkokhelo siyoyithola siwumndeni uma usudlalile waphela umdlalo, futhi yinto esingakayixoxi nabalomdlalo. Into engisayitholile ke ngalomdlalo izinkomo ezimbili ezalethwa ngabakwaZulu bezokhunga noma bezokhuleka ngazo ngaphambi kokuthi ke kuqale umdlalo lo odlalayo uShaka Ilembe. Ngokudukiswa komlando sinezivumelane ne-Bomb Production ukuthi ke bazowuqondisa ngesizini yesibili. Bakubeka kwacaca ukuthi okwamanje kuse umdlalo nje owenziwa ngenhloso yokujabulisa abantu, futhi bakucacisa ukuthi ke abenzi iqophamlando lapho kumele bakhulume iqiniso lodwa khona, kusho ke inkosi ke uMbhengi. Well guys, injalo ke indaba manje ke umndeni usuxabana wodwa ngenxa ke yemali ekufanele ikhokhwe ke abe Bomb Production bekhokhela ke umndeni wakubo kaNandi. Guys, banakhona buchaza abantu be-production yeshaka Ilembe ukuthi ke abantu akufanele balindele iqiniso kuphela, bazolithola lona iqiniso, but nabo njenge production they have to put ezinye izinto ukuthi benze umdlalo ube interesting. Eqinisweni akekho umuntu owayekhona ngesikhathi kubusa uShaka, sonke sikhuluma ngomlando ozuwe kulabo abawaziyo. Well guys, that's all I have for today. You can leave your comment below and share your opinion. Bye.